Sanibonani bafowethu, ngiyathemba niyaphila. Nonke nje bafowethu. Cha bafowethu, bengicela nje lapho ukuthi nje mhlambe ngicele ukuthi lo mbhemu uthi uMdumazi niyambona uphuphe kanjani. So asikidinga ukuthi lokhu nimvusa nenza ukuthi enakwe. Kungathi khona into special ngaye. Yekelani lo muntu lona ngoba kwaona lama post akapostayo awabonwa umuntu, uyabona. So yekani lo muntu lo. Njengamanje kutrenda mina. Sekufuna manje kube ngathi kutrenda uMdumazi noduma kahle ngoba nani lokho enibhizi nakana noMdumazi lokho niphendulana namapost kaMdumazi. Hlukanani noMdumazi. Makwenzeka ukuthi mhlambe nimphenduleni lapha nanezanene kuma post akhe sokuwapostile kuma comment. Hayi ukuthi ngigcine senemcreate lama post. Lento ezokwenza ukuthi igcine senakwa. Eziyeke nje bafuthi izinto ezokwenza ukuthi kunakwa abantu abangasile ngegama likaDuma kahle. Is either bakhuluma kabi or bakhuluma kanjani kodwa nje bayekeni. Yabona. Asikidinga ngempela ukuthi ukunaka noMdumazi. uMdumazi uphuphe lokho uqaki ukwenza. So mase ezoqala ukuthi nawe ngegama lami. Akekho umculi njengamanje ongafisa ukuthi nje bakuthende uDuma kahle naye ethende kanye noDuma kahle. Or ethende ukuthi igama laDuma kahle. So manje manizokho enaka zonke izibozi lezi. Yekela nje labantu laba. Nibatshele nabanye nje abalandeli abasemagroupini amanye ama branches. Angizami ukunilawula kodwa abanye bakhona abantu abafuna ukunaka, khona abantu abangafuni kunako. Njengamanje uyedwa umuntu esibhekele nayo oyimbangi yami. Phela. Naye ukufosta kwembangi yami kodwa ngoba sekuzowacaca ukuthi uyimbangi yami akusale sekunakwa yena kuphela. Naye futhi uma egxobeka futhi egxoxe ngolawo ma comment akhe ingabe ngathi kuphushwa yena lokho create ama posting ngayo, yabo. So indaba kaMdumazi bafuthi nje iphumani nje impela kuyona. Iphumani nje impela kuyona nje nikhohlwe nje uye.